Kodwa kanalo ulwazi ukuthi sebeyindandatho. Futhi lokho kuzenza ukuthi umshado ungabe usakhona. Kodwa Saru, uhlelo angeke lumiswe. Uhlelo luzokwenzeka. Kodwa hayi noLila. noShweta. Ngoba uAJ umathola ukuthi uLila ulahlekelwe indandatho, uLila uphumile. Shweta wamumile. Awulaxmi, ake ngithi ngincoma ngokupheleleka manje ingqondo yakho. Kodwa ngicela ukuthi salisa umazisi Shweta ukuthi akeze la. Ngizomazisa ngokusheshsha. Hello Shweta. uAJ uyaganwa namuhla. Ngakho ke silungiselele uze lapho ngokusheshsha. Kumele ngenze njani? Kumele mina ngibahalalisele yini? Wazi kahle ukuthi kuyiphupho lami kanjani ukushada noAJ. Futhi ke lelo phupho selizofezeka namuhla. uAJ angeke azaganwe uLila, uzoganwa nguwena kunalokho. Ine? Uthini ngempela kimi Lakshmi? uAJ uyaganwa namhlanje? Cha, angeke kube iqiniso lokho. Ngeke. Kungani imbuzo eminingi kangaka? Lalela, vele ushiye uzolingiselele futhi uze ngesikhathi. Ufika nomama nobaba. Kodwa mina bheka konke kuhamba ngohlelo njengoba besinqume ngakho. Lolu hlelo ngeke lehluleke manje. Ngakho ke silungiselela ufike lapha ngokusheshsha. Kulungile. Kulungile kuzozama ukuyilungisa ke. Usale kahle. Lila, Ya, angithi namhlanje usuku olukhethekile. ngobani? Kungani pho AJ engakakushayela ucingo ezokubuza ngendandatho? Wakhuluma ngaye lo Sathane. Wavele wangifonela ke naye. Kanti yini vele uphathe igama lakhe? Awufundi ukubona Jabulile wena. Cha. Phendula. Phendula. Mina ngizowahlola ukuthi mama nobaba sebelungile. Qhubeka. Ngilalela. Lila. Ngibonisa indandatho. Naye la iseduze kwami. Lila. Lila. Kodwa ngifaka kule bhokisi nje. Isiyephi kanti manje? Kungane evale ucingo. Kungane angazange ngibonisa indandatho. Iphumile engqondweni yakhe. Le ndandatho ilahlekile futhi. Ayishe. Sawubona mnumzane uAJ, siyakhalalisela. Phuma. Hayi manje. Asam. Inyamalele yaphi? Ma auntie, baba Rivati phuthumani. Auntie, baba. Kwenzakalani?
Kungani usaba kangaka khuluma? Le ndandatho AJ angiphe yona ayikho lana. Woza. Uyiphathele ngoba besithathe ku-AJ ebizayo. Yebo phela nginayo. Kodwa ke Angifuni uma nokodwa. Bonani, sesiphuzile ukufika, ha? Wonke umuntu usilindele, asambeni. Auntie, akufanele singene. Yini engafanele? Auntie, umalume uzongibuza ngale ndandatho. Umethola ukuthi ngilahlile indandatho yakhe kuzoba nenkinga. Lalela ke. Noma ngabe yini enzekile, kuzofanele sibhekane naye ayikho enye indlela. Wena nje qhubeka umoyizele konke kuzolunga. Phela. Auntie, uzothini mawungena lapha yana? Uzosho yini ukuthi indandatho ilahlekile? Ngisho nini mina ukuthi ngizobatshela indaba yendandatho? Manje sizoyifihla ngempela indaba yokuthi indandatho ilahlekile. Ngike ngasho yini ukuthi khona engizokufihla mina ku-AJ? ngeke phela ubatshele kodwa ke futhi ngeke usufihle. Kodwa ke Kalindi uzokwenza njani phela? Bheka akukho kunye kufanele sibatshele iqiniso laba bantu laba. Kufanele sibatshele ukuthi indandatho ilahlekile. Uma singabatsheli phela kuyafana ncamashini ukuthi sibaqambele amanga. Lalela la. Lo mshado unedumela lethu. Ukuvikela lokho kungumthwalo wami. Kodwa Noma ngabe yini ngisho lapha, nina nobathathu kuzodingeka nivumelane nami. hayi Ngiyacela Nkosi yami, ngicela ungilalela. Lela. Ngikhona. Konke kuzolunga. Oh, ungasho ukuthi kodwa phela thatha lesikhwama seyingubo. Asambeni. Asambe Lila, Rivati, asambeni. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.